Sanibona bafethu. Sazofonela laba abadayisa ama-RDP House abayizikemu nabo. Bafethu bengihlala njalo ukuthi ngisingile mina. Ngezwe nje seningibiza ngeqolo. Bengimdlalisa. Sifonele lezi ikemu. Mkhize RDP House. Athi abantu bamkhize bayamaqola. Ube ngizwe-ke la. Awubaba Mkhize njani kehla? Yaphela futhi. Sikhona nathi. Hey bengikade ngibuka la epageni lakho. Ngikhuluma nabantu. Ukhuluma noKhumalo la. Khumalo ohlala kuphi? Ngabe nikuphi nina nendawo? Khumalo from where? NgiseThekwini. Udingana nendlu ne? Yebo mkhulu. Ungakhona ungifunela kusasa. Manje inkinga ngene ngoba bengifuna uqala ungibrief ekuqala ukuthi Ngifunela kusasa and then sithatha lapho ne? mhlawumbe ngesikwazi ukuxoxa ngoba phela manje sihlezi la sifuna ukuqala sibonisane ukuthi kuhamba kanjani yabo. Because manje sifuna sinesifiso sokuyihlanganisela. Mhlawumbe nje esikhatheni sakho nje ungangichazela nje usho ukuthi hayi kuye kube kanjani. Because kwamanje mina ngisasebhizinisi sampini ne? Mina ngizokufonela ngiqeda ngalento lengiyenza. Noma ngibuye ngikufonele mhlawumbe ngizokufonela ngothi ngibuye sikahleni manje. Mhlawumbe ngabo 8. Half past 8. Alright, ngiyabona. So buyela again, half past 8 la kamshona. Hello? Yebo baba, uthanga ngobuyela kwena ngabo 8. Okay, but amuthula ukuphi eCape Town? Ngithe sengiseThekwini. Okay. Wedinga amaseta ku Khona ngiyibonile yini RDP uba u55,000. ikuniwe. Ikuphi nendawo? Okay, amaphoyisa obonile ukuthi ihamba kanjani? Kodwa phela ngifuna okunye ungichazele ngibe ngingakuzwa ngathi kunomsindo la. Angikuzwe bhuti. Ngithi ngibone nje ukuthi inaphuzana indlu RDP uba u55,000. Yeah, i-55 and then indaba zama-deposit for ama-registration fees is 5.5. I-registration fee malini? 5.5. And then-ke bese kuba kanjani? Meaning ama-deposit and ama-monthly installment is accepted. Angizwa? Ngithi nama-monthly installment is accepted kodwa. Kodwa i-deposit and then-ke le bese uyikhokhela kanjani? Ufika ukhokhe i-registration fee and then bese uzoyibona ukhokhela yonke le mali. Yeah, khona ukhokha yonke imali mase ufikile ngapho yenza ama-paperwork and everything khona kukhokha yonke ukhokha yonke if ukhiphe i-deposit wakhona ukhiphe i-deposit and the remaining wakhona ukhipha ngenyanga kancane. Ukuthi lapha ngibona i-deposit bethi ba 15,000. Yeah, i-deposit so if ever ukhiphe le deposit ye-15,000 uyayikhipha or ungakhona ukhipha mase ungene ngaphakathi kancane. Ikhipha ungena kuyona ngaphakathi. Zikuphi zona lezi ndlu? Zila e-Westville. Kuphi? Westville. E-Westville kuphi? La eThekwini? Yeah. RDP e-Westville ngalaphi mhlawumbe? Angikuzwe bhuti. Kungalaphi? Ngizokuthumela i-location yakhona ukuthi ukhona ukuzibona ukuthi asazi ama-RDP la ukuthi ngilezi ndlu longathi ngimabhond uyabona izinto lezo. Zo 55,000. Yeah, i-55,000. Zise-Westville la kuma-suburbs? Yeah, lapho lamasayidi akhona. La esilungwini. Ezazi zakhipho wey. Angikuzwe? Ngithi ngathi ayibizi-ke ngoba kuthiwa kubiza kanjena nje lapha e-Westville zisho ibhileke lezi ezo-55. Yini inaphuzana ibhonde ka 55,000. No, kahle ama-RDP but ngisho ukuthi ngathi
amabhondi de uyangakhona. Oh, kodwa wona ingoba ashibhe lawo 55,000. De uyangithi yona de ukuthi amahle ngakhona ungathi umabhondi awabhekile. Oh, mina ngikhuluma nobani? Umkhizi ukhabazela. Umkhizi ukhabazela. Yeah, ukhabazela. Oh, okay. Oh, ukhuluma nomkwanazi la. Uma. Umatha. Uma. Ubani? Khumalo. Oh, Khumalo. Yeah. Manje kuye kwenziwe kanjani ke ama deposit niye nenze kanjani kuye kufanele umuntu ngiyisende. Komanje futhi for everything angithi now ufana ukuthi before uzokhipha imali ukwazi ukuthi at least izophethe ufakazi now ukhompisa ukuthi indlu uyayithenga or kanjani ne. So lento lokuthi ngizoyidinga ngiyazi ukuthi izobiza ngoma or ngobani lo muntu lokuthi le ndlu le izobiza ngayo ngizodinga i-ID yakho or ikofi uzongifutela yona angithumele yona la ku WhatsApp and then sakhona ubabhizi ama-registration akhona naye kuzothola indaba zama-approval and everything and then nakhona ngizokhipha le mali leyo because le mali leyo azoyikhipha straight ngapha kimi. Oh, and then ngofike mina ngikunikeze lezi zinto and then bese ngikhipha lo 15,000 engaba 15,000 lo kuregister. No, uzokhipha 5.5. Okuregister. Uzokhipha ufikile ngapha straight. Angez? Uzokhipha 5.5 le deposit le mali le uzokhipha imali registration and then the remaining uzokhipha ufikile ngapha. Oh, ngizoregister singakabonani le registration fee and then ke ibalance bese ngikhokha mengifika lapho. Yeah, ibalance uzoyikhokha mase ufikile ngapha because already ngithi ukuthi uzofika ngapha ukuthi abantu ofanele ukuthi bathole nama-appointment and everything because abanye abantu bakhona la ukuthi abaserious uthola umuntu okhona athi enzani ngizoza wathi uyabona umuntu okhona uthola ukuthi akasafika ngapho so kwamanje bazi ukuthi ukhiphe something bakunikeze i-SMS allocation na uzofika ngapha bakhona ukuthi bakhona ukubheka fast because ukuthola ukuthi ufika ngapha awunayo ne-SMS uthola kungathi awusumuntu manje uyabona so uthola kamnandi. Oh, ngithi mina othi mhlawumbe akwenzeki ukuthi mhlawumbe nale registration fee ngikhiphe sengingalapho noma fanele ngiphuthumise yona phambili. The fact ngithi but ukuthi bafanele ukuthi bazokurejistara ekhona ukunikeza ne-house number ukhona ukuthi awufika ngapha wazi ukuthi uzoyenzana ngithi. Oh, fanele ngiqale ngikhiphe singakabonani. Yeah, leyo uzoyikhipha but uzoyikhipha mase nawo uthole everything uthole amaphepha khona wabonile ukuthi usothola ama-approval wakhona ukhipha le mali ye-registration leyo. Oh, and then ke bese siyabonana emva kwemali ye-registration fee. Yeah, bazokunikeza incwadi ukuthi uzofikela la ngapha nesikhathi everything wakhona uzofika ngapha. Mkhize. Ngcwabe. Hello? Yebo Mkhize, uyangizwa mkhona? Ngiyakuzwa bhuti. Hawu iscam wena udakiwe wena. Akekho umuntu ayikho indlu ka 55,000 lapha eWestville uyanya wena. Uyiscam wena. Sihlama. Uyangithuka bhuti. Ngiyakuthuka ngithi uyiscam uyiscam ukhohlisa abantu udla imali zabantu. Abantu bakhala ngayo bastard. Uthini bhuti? Ngithi uyiscam awungizwa yini? Ngithi uyiscam. Yo bastard. Masenzakho uyazi. Ngithi uyiscam. Khohlisa abantu ubastard man. Awukwayibona jiki ngiskemu nale inyo yomfazi wakho naye lapho ne. uyiscam wena hawu wakwayibona phi indlu ka 55,000 eWestville ungazonya wena. No ungazonginyela wena masenzakho ndeni unayo airtime ukudlala wena. Uzodakela wena. Send i-location la yo bastard. Lekolo lenyoko. Sungehlo. Fokompiyere sarkakho khani kakho ptero bastard. Ni fokoma le black seman man shit. Angizwanga. Azongibhoshela wena. Okay, bafethu. Niyazizwa ke game indlu eWestville u55,000. Scam lesingadlala abantu. Cela niqhubeke nenze njalo ningifollow nilike
nishere nihambe no-subscribe ku-YouTube channel wami khona ngizoza namanye. Ngiyabonga bafethu.